Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe bawujabula ufana muhle ngathi khethelwana umzulu amancisi. Namhlanje sithi akuyasikwenzelele le video sisebhilidini elide elibiza ukuthi iNedbank House Building. Nedbank House Building. Igama lomgaqo esekona it's corner of Queen Street and Albert Street. Number 72 Queen Street noma number 30 Albert Street. Kudepend ukuthi wena uhamba ngalapha. Babu Dokotela usebenzela 19 floor namhlanje sishuthela kodwa 19 floor studio number 1 dark room. Ilapho ke sikhona. Namhlanje sisithathe lethuba ngamabomu ukusho ukuthi into esizokunika yona it must be information ndoba ebezoba very information yasekwena. Kube yinto ezokusiza kakhulu ngokuthi asikhulumi nengane lana. Sikhuluma nabantu base Eastern Cape iKZN asebeyimepha ngekhanda bakutshela zonke inyanga ukuthi zikuphi. Sikhuluma nabantu base KZN abakutshela inyanga zeMpumalanga zonke ukuthi zikuphi. Awu understand sikutshela ngomuntu waseMpumalanga ukutshela ngenyanga zeSwatini athi uNiswatini nihambe yonke kakhulu utho lapha eSwatini. Awu understand umuntu waseSwatini ethi Babu Dokotela ngiyayibuka nje le video yakho kodwa mina iMozambique ihambe yonke. Buya ngishayitete ngibuye eBhere. Buye eMangochi ayikho lento oyishoyo. Engisho ukuthi lana ke kule channel it's whereby sifundisa abantu sibuyisela abantu emthini. Sibuyisela abantu emthini ukuthi abantu abazi ukuthi ukhona umuthi and umuthi is very important but unama basics and very first entry. Abantu abayifuni first entry emthini. Bafuna last entry. Akwenzeki ukuthi ungavesana usuke nje ungayanga oqala ugrade 1 uthi ufuna ukubhala iexam matric njengoba kuzokubhala it won't happen. Namhlanje kuphathele itopic ethi Indla Kudla yabantwana. Indla Kudla. Itopic esinamhlanje Indla Kudla. Lana ke uma sikhuluma la abantu uthe omunye Babu Dokotela mina ngazi ukuthi indla kudla into ukuthi ngathi mina even edlozini kubantu baphansi bayafuna ukuthi benzelwe indla kudla. Bayafuna ukuthi yazi singabantu bakithi we don't talk about these things. Yazi what I'm eating here? Yini igwinya ngeSwahili? Kalimati. I'm eating kalimati. Yeah, kalimati. Yeah, ngidla igwinya lana. Ngithenga amabomu. Thethe ngizongena nje Nedbank awunanga umuntu udayisa amagwinya. Ngamisa imoto ngawathenga. Ngithenga u2. Ngizokubuza lo mbuzo lona ukuthi uma ucabanga ungathenga malini. Ngibabuzela abantwana kade ngingene nabe 15. Ukuthi benicabanga lamagwinya ngathi ngathenga malini. Lapho ngiphethe amafoni awu3 noKWLN Cruise. Okushuthi angwathenga lamagwinya ngoba ngingenayo lunch. Mina nginabasebenzi iyami lunch yenziwe nginabasebenzi mina. Iyami lunch nje yenziwe nje at all times. Then lamagwinya awu2 ngwathenga 100 rand. I paid 100 rand for this too. Reason why I was helping that person. I was just sitting, helping the poor. I was just helping this person. Ngeke ngathenga itiye kwenye indawo la sithenga khona imithi. Usiswa ngenzela itiye. Angikusho nje lokhu. Uyabona abantwana amazana asebenza emgaqweni asashelwa kakhulu. Ngihamba ngePrado. Yes, ngihamba ngePrado. Ode ngibona abathenga osomatekisi lapha ngasaphamisa isandla wathi akuze mina athi hayi akuze mina ngoza wena ingambona ukuthi uyadinwa lo sisi wangenza i-last customer ukuliserve then wasiweza kimi wathi yini engiyifuna ngambona ukuthi udiniwe nje vese ngasho ukuthi ngifuna into ukuthi ngifuna into azenzela nje futhi kancane thesuka ke ngase ngamnika naye u100 rand ngithenga itiye namasemishi yamnika 100 rand wathi ushintshe ngathi ngiyakupha wathi hawu ngiyabonga Dumisa kodwa ngahamba engisho ukuthi ake sibe ne customer care right customer service right because asazi sikhuluma nobani thengileka amagwinya ke ngo100 rand kuphela angikho ke lapho ngisekutheni ke nathi izinyanga we need to sizinuka amakhwapha if lento singayazi asabe soguqa abantu badala basifundisa ukuthi siyabasebenza abantu
kodwa siyathola ukuthi abantu belokhu bebuya njalo ne-defect eyodwa. Why don't we introduce them to the basic at least? Ngoba uyayibona ingane engayanga ecrash versus ingane ezile crash ziba quicker lezi ezinye yona iba slow. Yonke into ihlezi intsha kuyona yonke into ihle ngoba lento ngabe ayifunde ecrash kodwa akayifundanga. Ngithi ke kuwena ke namhlanje ke sikhuluma ngendla kudla. La mesikhuluma ngendla kudla kuko konke okwenzayo kunengane zakini ezahamba negazi, kunengane ezancama ukufa kuze ukuthi wena uphile. Awu understand ukuthi udadewenu njoba wena uyintombazana umdala i-abortion yakhe i-affecta wena njoba uyintombazana yakubo. Njoba nongumfana i-abortion yadadewenu i-affecta wena ngoba lengane kubiza ngomalume and iyakuthanda kodwa uma waya akayinikanga ithuba lokuphila. Lengane iyayinenjongo ukuthi ifuna ukubona umalume ukuthi umalume uyakuzama ukuthi kodwa izoba ngaphambili. Awu understand izoba ngaphambili. Sinezinto ke lana uthola ukuthi kunezingane emkhathini ezisibiza ngomalume, ingane ezisibiza ngomkhulu, ingane zethu into eziyenza zesitshile. Kodwa kunengane emkhathini ekubizwa ngomkhulu, kuthiwa kunengane ekhala esihlahleni. Ithi sangathi wena ungayenzela into ukuthi uthi nayi mina nginangane mina nangaze ngenza ukuthi kodwa kusalayo emndenini wakho kunomuntu wathinta wakhipha isisu noma owenza into ukuthi kodwa kusuke kuyizingane ezahamba kambi ezaphuma ngesinxele emhlabeni. Le ngane ke siyazakhela into ekuthiwa indla kudla. Mase kuzothi kube khona abantu abadala basemndenini abathi bahamba bexabene uma kuba nomsebenzi njalo bona bezi ngenxa ukuthi abakwazi ukuza kumsebenzi kasibanibani. Ilabo bonke labo bantu bakhelwa ke indla kudla. Uma ke sakha indla kudla nginomuthi engikunika wona. Ngifuna lento ke ngifuna ulalele kahle manje ngiyayikhipha le fihlo indla kudla. Ngitholele ama-fruit hayi inhlobo zonke. Lawo ngabathola ubanana, i-aphula, i-orange, ipheya. You understand? Ama-grapes ungawafaki. It's a big no ama-grapes. Uma ufaka i-aphula faka elilodwa, i-orange elilodwa, ubanana owodwa, konke kungene nga-1. Then uswatholile ke thatha ngitholela ama-sweet uwamixe. Ama-sweet lawa expensive ungathathi smoothies. Thatha ama-sweet naso sibe khona ukumixe nje kodwa kuba ama-sweet amahle. Mase ungithathela ama-coins aclose to 30 rand. Na uwabeke lapha yana. Kube imali emhlophe kuphela. Mase ungithengela iniphu ye-Smirnoff neniphu yegologo obovu noma ngayi-clip drift ngoba angifuni sesimosha imali. Kodwa i-Smirnoff isibaleka kakhulu ngoba yona utshwala abathanda kakhulu abantu obuyi-basic. Musu uthenga i-clip drift ugologo obovu ukubeke lapha. Uma usugaya utshwala besintu ngesintu umqombothi noma bezulu, uma ungenabahamba uthenga lobo se-prepared, ubeke into engangenkomishi, ujeke engangenkomishi, ubeke lapha futhi nakho. Into osuzoyenza ke lana ke ngikhanyisela amakhandlela. Awu elimhlophe, eliyelo, elibovu, eligreen ungalifaki. Nginezizathu ukuthi ungalifaki ngani ngokuchaza nini la. Faka lamakhandlela uma-3. Wena ke uma usungithengela inyama ekuthiwa i-T-bone steak, inyama ebovu enethambo. Le nyama ke ufuna ke uma ke ube usuwumuntu ke oseyayi uyithose le nyama, uyithose. Ngesikhathi beyithosa ke isizolunga. Beqala nje beyithosa wena thatha lo muthi ekuzokunika ngawo ke. Kunomuthi ofuna uyogeza ngawo wena. Uyogezela ngaphandle komusi. Ugeze ngalo muthi. Umusi usuyabuya sebeyakulethela ke le nyama sebeyithosile, sebeyiletha ngesoso noma ngeplate sebeyibeka la phambi kwakho. Lento ke into embi ke ufuna uyenza uguqile. Ufuna uguqe kumenza lento awuhlali phansi awumi ngenyawo awuyenzele etafuleni ufuna uhlale phansi umuthi usuyagoqa ke. Le nyama ka umuthi uyidla uzothela isivalo sagologo bovu phezukwenyama, isivalo sagologo omhlophe phezukwenyama. Nobhiya ngokhohliwe, faka nobhiya, ufake futhi into encane kabhiya, ukhotshwala bezulu ufake, khohle iphuzo lezi ezibandayo. Faka iCoke, faka iSprite. Uyobudidekile umkhohlwe lento. Faka iCoke, faka iSprite. Amakani lamancane. Nawo futhi ukuthele la konke ukuthele lana.
Mese le nyama ke usuyayiqoba usuyayidla funa uyidla wena uze uyiqede uyidla uyiqede uma usuyidlile noma ungangakhuluma lutho uma usuyidlile kufuna kusala ithambo la uzobe usuwenza njani uthatha ithambo uyolilahla ngaphandle komuzi lodliwa izinja kodwa hayi legceke ngifuna lilahle ngaphandle komodlisi ithambo bese ukuthi lento ibeke lapha na ke wacisheka amakhandlela salwazi uma uselento ukuthi uyayibeka kuyavala la endlini kungabi khona ingane ezongena ithathe lo yamsebenzi ingathathi iswidi ingathathi iapple ingathathi lutho be very very strict mina ngiyenzile lento ayi manje ngiyenzile lento prior 2006 ngibenzela abantu benza ama mistake and imshaya umuntu aphuphe aphele nya aphela uma lento ke usuyenzile bathi ngesiArabhu lento konke lokudla kuthiwa kuharam okushuthi akuhlambulukanga lokudla lokuyana zingakudla ingane zala ekhaya nawe futhi ungadlisho kukodwa ekseni ungoqala ukuvuka uqoqa yonke le nto lapho sweet yonke into ayiqoqa and thereafter iphuzo kufuna kube khona isodwa siphuzo siqede lapha nozokhetha ukuthi uphuza sephu siqede and emva lokho iphuzo kogologo labo ngabanika abantwana umsebenzi ngoba bavale babasindi kodwa khona isodwa siphuzo ozokhetha ukuthi isipho nozosiphuzo siqede good mesiza ke kulokudla ke lokhu uyakuthatha lokudla uma uhlala eSoweto suka ke eSoweto ushona ngalethembisi ingane ozozifica lapho ziphe lento but ingane eyodwa iphe 1 1 1 1 amaswidi zibize uthi mina namaswidi uzinike zizojabula ingane there's nothing wrong amaswidi awona lutho uzojabula ngalo uzinike uma usuqedile ukuzinika thereafter mase kuba ama coins lama coins are serious uma usuzinika uzosele nje uzibekele phansi nansi imali yeni ufuna khona bezoyibanga isikhathi beyibanga baleka shiya kanjalo ke ingeneke lento ngoba le ngane zakini that is how they get treated badlana laba abantwana lapha yana yonke into bayenza lapha yana njoba kade ugeza kugezeka zonke lezi thunywa lezi okade usikhuphula ilapho ke engithi mina uma sakhela kumuntu indla kudla iyona into esiyenza ke ngendla kudla leyo umuntu wakhona usuke u1000 rand esikunikeza lo nangu umuntu ozogeza ngami lo muntu okwendla kudla but sikubone kubalekile ngoba abantu siyabenza izinto bayenziwe izinto kodwa uthola kunento ekhalelekayo emndenini omunye kumanje uhleli kwi-rental property akanamuzi akazabe namuzi elokaphuma emsebenzini elokathola umsebenzi akaze akhe akwakheki kodwa ngoba kunento embambile kodwa isithuko sabantu abamsizayo sikhulu siphezulu ukuthi mina sengihambe yonke indawo angisizakali nalo dodi ngibuya kuyena nawo sibantwana ngibuya kuyena kanti ilento ekuvalile siyakha ngo1000 rand sikwenzeleke yonke ke lonto ke ukwazi ukuthi usungaya noma isesontweni elisindisiwe lingasindiswa usuyofika usindiswe usuyofika usizakala ayike into ophinde uyidinge Babu Dokotela bawusiza sithi indla kudla siyabonga Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 4591816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.